Uma sekudala ugqizile, sekudala yakongwane, yazi ukala bantu mangidlala le. Sanibonani esizweni sonke sikaMthaniya. Okhulumayo ugqizile umfana kaKhanyile phansi eNkandla kwaCholwane emahlathi amnyama. Masekudala ugqizi yoqala gqizele wagola njemba wemadumu. Bafowethu, ngicela ningisupporte, ningiseke kulo msebenzi wami engiwukhiphayo wokuqala. Isihloko Umnandi Hostel. Ngidlala ngoma wajabula umama ekhaya, wathi waqisa mfana wami, uyazi uyangijabulisa. Yazi ngayihlaba le ngoma wajabula umagininde ekhaya, wathi waqisa mfana wami wena. Ngitshena uzokumela kanjani mfana wami, mangidala uzonkona kanjani, ngitshena uzwa kunjani. Ngitshena uzokumela kanjani mfana wami, mangidala uzonkona kanjani, ngitshena uzwa kunjani. Bathi dala mfana omncane, dala mfana omncane, yajabulela ingoma. Awubathi dala mfana omncane, udlala yazi kamnandi, udlala kamnandi ingoma. Yazi ngidlala le ngoma waquleka abantu baphuthuma emtholampilo befuna amaphilisi entombazane. Yema wosela wonke akayaduma kabi, yeah, aduma ngodlame, kodwa manje akusekho lokho. Sesizidlalela ingoma kusabulawa ukuzila umfoka kwala, sekumnandi wosela. Awo sesizidlalela ingoma kusabulawa ukuzila umfoka kwala, awuwamnandi kwamashu. Abantu engisebenze nabo uSaliwa umfowandunakazi Empangeni, uNdoni Ishinga Empangeni, bese kuba uHome Affairs umfana wakithi le eNkandla emahlathi amnyama. Ngiyabonga. Wawasesidlale ingoma nosekela kwamashu, sidlale ingoma nosoleya, wamnandi mahostela wonke. Wawasesidlale ingoma sabulawa Hostela wamashu kulubula kabi, uzophuma nini hostela? Ngiyophuma ngekasket mfana kithi angindawo. Kwabakumnandi kwaze kwamnandi. Yeah, ngishiya indlu kababa Salela uzolishiya nini hostela? Ngiyophuma ngekasket mfana kithi angindawo. Kwabasekumnandi hostela. Yeah, ngishiye umashu sekhaya la. Ungashiyi hostela ungahlalaphi? Ushiye kwaze kwamnandi hostela. Kumnandi lapha esihlala. Ngicela ungalali ithemba lami, ungalali mawomntanami, funa ukulala ngomsindwane abanye baphindiwe. Ngicela ungalali ithemba lami, ungalali mawomntanami, funa ukulala ngidinga abanye.